Athu ukuthi sikuthinte namhlanje ingoba uyatrenda kulezi insuku ku social media. Mhlawumbe siqale siconfirm ukuthi eyakho le social media, wena opostayo izinto ezivelayo kuyona? Yebo, eyami, mina opostayo. Mina opostayo. Indaba imayelana no DJ Tira. Uqale nini ukuhlangana no DJ Tira, for umuntu ongazi? Naqala nini ukusebenza ndawonye? Ukumazi DJ Tira, ngimaze after i Clash of the Choirs. Kwakuyi competition le yayingenelwe i-Team KZN. Wayewumuntu owayesikhasa kakhulu njenge celebrity. Umuntu owaziwayo wala eMzansi. Kodwa ke siye saqala ukusebenza naye ngo-2017. Yeah. Siyabona konke okubhalile, kodwa mhlambe nje siyafisa ukudlula kancane la. Wake wayibika yini mhlambe noma kwaba nobudlelano benu? Sakushela nje. Sakushela. Mhlambe. Yeah, yebo, wazama ukushela mangiphuma kwi-clash oza kwephekasini nakwi-teamini, they will know, because wafika nje ehhotela esasikulona ezobona mina ngokuhlonipha kwaye uchoir master wethu engiyengithanda ukumdala igama. Ngamlalela, kodwa ngazi ukuthi ke ubhuti angimthandi. Kwase kwabe ukuthi angimqomanga ke kusukela lapho, ngoba vele ngangingamthandi nje. Konje uthe Kodwa wazama ukutshela khona lapho. Konje uthe umuphi unyaka? U-2014, after Clash of the Choirs. Okay. All right. Isiphi mhlambe isigameko nje sikhumbulayo? Mhlambe khona nani ke nadlula mhlambe emanzini amponjwana? Kulolu suku engikhuluma ngalo, ngokukhumbula kwami, amanzi amponjwana ayengekho sithi, ngoba sasi kwi photoshoot. So nje sasibhizi sikhumula sigqoka, yabona nje ukuthi sishutha lo lento le for i-album le Afro Summer 17. Ayi, angikhumbuli ngempela kulophuzo oludakayo, ngifuna amanga, angikhumbuli. And then yini ikhumbulayo ke ngalo lolu suku? Kwase kwenzekani le kwenza ukuthi usolo ukuthi khona into eyenzeka? Okungangenza ngithi ngaya kwakhe or okungifikisa kwakhe ukuthi i-studio, from i-studio la sasikhona, kwakuzoba seduzane ukurequesta from his house to my home. Okuwukuthi vele ke wayenganqeni ukuthi asibize lo Uber, yabo, makuyizinto zemsebenzi. So nakhona lapho kwakuyena ngangizolinda yena ukuthi mayeseqedile akakwenzayo angirequestele ke, bese ngikwazi ukuya ekhaya la ngabe sengithuka khona ukuthi ayi, sengivuka kanjani manje ekuseni la eduzane kwakhe ukuthi angikho ekhaya, uyabona. Uvuka. Kanti ke futhi okunye engingathanda ukuthi kwazeke ukuthi kwakhe ne-studio kuyigceke elilodwa. So uba bengibona lapha abantu be-commenta bethi wawufunani nakwakhe, kwafuna kwathini, kuyigceke nje elilodwa, ekuhlukene nje iminyango, but kuyinto eyodwa. So yeah, ngangilinde khona ukuthi angirequestele kwakhe-ke, angazi ukuthi kwabe sekwenzakalani-ke. Ngiyacabanga ukuthi futhi njengomuntu phela mawufikile, cishe he offered me some food or a drink eyangenza ukuthi mhlambe ngize ngigcine sengine blackout ukuthi ngiphaphameke eceleni kwakhe. Uphaphama ngekhathi zini? Ngiphaphama nje ngakusasa ekuseni. Ngizokhumbula futhi ukuthi kwakuyisonto, ngoba uma ngivuka uyafika kancane ngqondweni ukuthi ngaphezulu wayengagqokile yena ne, but angimphenyanga, ngamfica amanga, wayengagqokile ngaphezulu. Kube ukuthi ingqondo yami ithi it's a Sunday. Ngiyibone futhi kancane eshaweni ngigeza till ngibona sengigqokile. Ileyo nto engikhumbuza ukuthi kwakuyilolo suku, i-outfit engayigqokile on that day, because i-outfit engashutha ngayo kwi-photoshoot, and it was a Sunday, because uyabona makade uhleli nesithandwa sakho umuntu, then useyakuvalelisa and ungithinta ngendlela engathi nje ucomfortable, yabo, yimi ngedwa odidekile ukuthi ayibo, kwenzakalani la, engathi usenanokunenga ukuthi engathi befisa ukuthi ngingamuntu ohambayo, uyayibona leyo nto. And I was like, no, ngicela ukwenza into right and Sunday, mina ngicela ungirequestele ngenkonzweni. From there ke ngasuka ngaya straight enkonzweni. Futhi usuku lami ke liphelela lapho. Yonke into nje was like blurry nyana, yabo, mangathi usaphupha, usadidekile, usayibuza nje ukuthi kahle kahle kwenzakalani nje. Kwangani kuleso simo esikanjalo. Ku recollection yakho izinto ezenzeka, uyakhumbula ukuthi uvuke ugqokile or ungagqokanga embhedeni? Hayi no, angikhumbuli ngivuka ngingagqokile or ngigqokile, angikhumbuli. Angifuni phupha, usadidekile. Usayibuza nje ukuthi kahle kahle kwenzakalani nje. Kwangani kuleso simo esikanjalo. Ku recollection yakho izinto ezenzeka, uyakhumbula ukuthi uvuke ugqokile or ungagqokanga embhedeni? Hayi no, angikhumbuli ngivuka ngingagqokile or ngigqokile, angikhumbuli. Angifuni ukuqamba amanga, angikhumbuli. Angikhumbuli, but I know ukuthi into engangigqokile cishe kwakuyisiketi futhi. Kwakuyisiketi ngoba leso siketi engisikhumbulayo ukuthi ngahamba ngaso ngale nkundleni. So angikhumbuli ukuthi mina ngavuka nginqunu or nganginqunu yini. Njengomuntu oshocked, uyangena uyogeza, umzimba wakho uyakutshela ukuthi khona into engathi yenzekile, or mhlambe nalokho angeke usakukhumbula njengamanje? Yes, uma umuntu wesifazane uyezwa ukuthi khona into eyenzekile la. Uyakuzwa nje lokho ukuthi khona into eyenzekile lana. Kuye ukuthi ke ngangingenayo ishow yabo ngoba ngisadidekile. But ngase ngigcwaliseleka nangendlela akasafisi ukuthi engabe ngiyahlala naye ngayo. Yabo ukuthi hayi man, if bekungekwazi ukuthi kungenzekile and then the next day lo muntu behave kanje, yayibona leyo nto leyo. Ngoba phela kumele ngabe sonke si in shock, kubeke kuthiwa mhlambe whatever mina bengiyithathile ngayizolo naye ubeyithathile, yabo. Kumele sithi masivuka ngakusasa sonke sithuka ukuthi ayikwenzakalani la. But no, yena he was too relaxed ukuthi ngingathi mhlambe akakhumbuli ukuthi kwenzakaleni. Mhlambe omunye umuntu uzothi njoba sibheka nasey'nkundleni zokuxhumana, bathi abanye umsuka wendaba, uma silalela ngendlela obhale ngayo, umsuka wendaba ey'nkundleni zokuxhumana ubungeneme ngey'mali okwakumele uyithole zomculo enani kade niwenza naye uDJ Tira. Ungathini kulaba abathi hayi, isizathu sayo yonke lento ingenxa yokuthi mhlamba ama payments akho awatholanga, awutholanga ukukhokheleka, mhlambe yikho usukhipha into ukuthele njengale, bese bethi abanye futhi ubuthuleleni isikhathi eside kangaka? Mhlambe kungaba yilo umbuzo omibili yabantu izinto abayibuzayo ey'nkundleni zokuxhumana. Okay, sisi, to be honest, mina bese ngilahlile ithemba ngamaculo ukuthi khona mhlawumbe imali engiyithola, yabo. Bese ngilahlile nje futhi ngangenza uxolo nje ngakho, but ukuqala kwami ukuposta vele kwakukum expose ukuthi udlalile ngathi siyama upcoming artist. But then ngithe mase ngibona indlela katatazele ngayo, esabona nje lawo ma post, ngabona ithuba lokuthi hayi ke, yilo leli thuba, ngoba uyafisa ukuthi ngiwadelete, yabo, lama post, ukuthi angivele ngivuselele yasuku ukuthi ngicela angichazele ukuthi kwenzakalani. And that was my only condition, ukuthi ke na ke ngingathi mhlambe after that ke sekukhona ke imali engingathi ngiyayithola yamaculo, yabo, from him. Kahle kahle mina I make peace with amaculo ukuthi awangenzelanga lutho njengoba mhlawumbe ayichaza. Ikona nje lokho engingakusho ukuthi ngithe mangibona ukuthi useyatatazela or uyanyakaziseka ngendaba yalawa ama-post, ngabona ukuthi okay, ngicela ukubuza ukuthi kodwa kahle kahle kwenzakalani ngalolu suku, ngoba bekuwusuku nje ebengizamile ukulibhlokha ngayo yonke indlela, yabo, uma uzopretend engathi into ayikaze yenzeke, kodwa deep down bengazi ukuthi lento iyangihlukumeza, yabo, ngoba mina ngumuntu okholwayo and every time kubizwa ama-altar call wabantu abalale nomuntu wrong, the first person that came to mind or the first day ebelifike engqondweni yami was that day ukuthi hayi man, there is a day where I really don't know ukuthi kwenzakalani. So bekuyiyona inhloso yami ukuthi angithole i-closure, yabo, ngikwazi ukuchazeleka ukuthi kwenzakalani, bese-ke ngiyawadiliza-ke nalama post asekhala ngayo, ngoba bengingeyona inhloso yami nokumngcolisa ngegama lakhe, yabona. So nje it's not about imali, and if it was about imali, kade engibuza ukuthi ngifisa ufisani, ngifisa ufisa angisazi ufisa ukuthi angenzeleni, mina ngifisa ukuthi angenzeleni, yabo. But bengimtshela ukuthi I can't come up with the amount yemali engathi isusa yonke mhlambe lento engiyi-experience, except for ukuthi wena bhuti ungichazele ukuze ngibe ne-closure, ngibe ne-healing, ngikwazi ukuthi nami ngiqhubeke nempilo, bese sikhulumayo ngokulungiseka-ke kwamaculo-ke. Kahle kahle nje isifiso sami kwakuwukuthi yena akachazele mina. Kwakuthi kwakhuluma nabo kuyakubeka ukuthi uyasaba ukuthi ngizomblasta, nokuthi mhlambe what if. Nothing happened vele. Angikholwa ke mina ukuthi umuntu angenza into yokuthi umuntu angakhumbuli kahle ukwenzakaleni ngayizolo, ebezokwenzela ukuthi akulale nje kungenzeki lutho. Akuyenzi sense kimi. Awucabanganga ukuya emtholampilo? Akufikanga? Indlela engangisa shocked ngakhona and in disbelief, angikhumbuli ngempela, yabo. Umtholampilo was the last thing on my mind. Angifuni ukuqamba amanga. All right. Angifuni nje ukuqamba amanga, was the last thing. And into mhlambe engayicacisa ukuthi I've been in a similar situation, uyabona, ngisayingane nje. Bayazi abake mhlambe babasesimeni esikanje sokuhlukumezeka kanje. Ngisayingane kwake kwaba nezinto ezikanje empilweni yami, and lobo buhlungu bokubona abantu bekhale ngibathandayo, bokubona nomndeni wangale uhlukumezeka, I don't think I was ready ngo2017 to go through a similar situation. Manje sekumele ngibhekane nomhlaba wonke, njengoba ubona nje kuma social media kwami ukuthi manje kwenzakalani. Ngiyathukwa, yabo. Ngathi nje khona abavele badilizwa ibhasi, bangithuka, of which nabo angibagxeki kakhulu, and I pray ukuthi makuwabantu besifazane, engathi uNkulunkulu angabavikela nezingane zabo, ayivikele. Nje mina ngiyabaxolela, but this story is my truth, and now I feel like it's the right time because sengikhulile ngokweminyaka, ngokomqondo, even spiritually. I don't think back then ngangingaba nawo amandla okumelana nalento esengibhekene nayo manje. And phela u DJ Tira umuntu omkhulu kabi kwi industry, ukuthi ungavele uthi ukhuluma kalula kanjalo ngento efana nale, yabo. Look, asivale. Ngiyazi ukuthi nawe uyasho ukuthi uyababona bayakuthuka, basho ezinye izinto. Lapho kufuna sikubuze lo mbuzo noma ubrutal unjalo. Abaningi bakhala ngokuthi ufike wathula kwaze kwayimanje. Ubungenankinga if ukuthi ubezokukhokhela imali yakho. Indaba yaqala ngendaba yemali, then uzuqalile. Baza basebenzisa amagama ukuthi uzama ukugibela phekwe kwegama lakhe eliyi brand aselakhile. Kumuntu onomqondo onjalo nokukhuluma kanjalo, ingathini response yakho yokuthi uzama ukucekela phansi career yomuntu? Wawuthulile, wawungenankinga nakho, usekuvumbuka manje. Ngiyacabanga ukuthi kuma screenshots engiwathathile, and bengisakustressa namanje ukuthi akusisi isifiso sami ukungcolisa igama lakhe. Khona la ngangincenga khona, ngize ngithi mhlamba ngicabangele nalabo abangayithola sengifaka amagama abo, abangangeni kakhulu kule ndaba lezi, njengoba into ngisho ukuthi iqale ngomculo, yabo. So it was never really about ukumdestroya nebrand yakhe nani nani. Ukuthi nje it's unfortunate ukuthi sekuhambe kwazi kwafika la, but ukube ubekwazi ukungichazela, ngathola le closure bengiyitholile, mina bengizoba at peace, ngisuse yonke into engibhalile. Kodwa ke manje sekunzima kakhulu ngoba uDindo, Sisimroza, nawe uDidi Sigqemeza, sekukhona nabanye besifazane abangithintayo abashoyo ukuthi they've experienced the very same thing engikhuluma ngayo. So manje sengiyabona, maybe uNkulunkulu uyangisebenzisa, yabo, ukuthi ngikwazi ukukhuluma, ngikhulumele nalabo abangabanga nesibindi sokuma ukuthi hayi, into kanje nami ke yangehlela ngaye futhi umuntu oyedwa lo esikhuluma ngaye. Look, asibonga kakhulu. Isikhathi sesivele sisishayile njengamanje. Elakho lokugcina ungafisa ukulishiya nje nabantu bonke baseNingizimu Afrika ngalolu daba lolu? I-story sami sinjalo nje, bafethu, iqiniso lami leli, futhi I am willing to even go to court, ngime phambi kwemantshi, ngichaze njengoba ngichaza nje. Ngiyabonga kwabangisupport-ayo, kwabangithukayo, nabacabanga ukuthi mhlambe ngidinga ama followers. Ningithuke niqede, bafethu, bese niyangi-unfollowisha ke, kulungile ke. Kodwa nje ngiyacabanga ukuthi bakhona abazosizakala, abanye besifazane abazokhona ukuphumela obala bekhulume ngenkinga ezifana kanje, ngoba kusuke kungesiko ukuthi ke umuntu esifazane uyibizele into kanje, yabo, and kuba buhlungu uma usugxekeka engathi manje bekuyiphutha lakho wena umuntu wesifazane. Lokhu siyabona uvula icala namaphoyisa asemzansi. Izophelela khona mangibheka, baba, ngoba namanje incazelo angikayitholi. Okay. Luke, siyabonga kakhulu ukuthi usinikeze ithuba lokuthi sikhulume nawe, Luke Ntombela, mayelana nodaba olumbandakanya uDJ Tira. Noma ke engekho njengamanje kule interview, kodwa nje bekuwukuthi sizwe uvo lwakho njengomuntu ke okuwena oqale waveza einkundleni zokuxhumana ukukhathazeka obhekene nakho. Besifisa nje ukuthi sizwe imizwa yakho nohlangothi lwakho nomlaleli esekhaya, njengokuba ke ebefisile ukuzwa. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nami, sisi. Luke Ntombela, Okhozini FM. Seligcine likubameli udaba luka-DJ Tira kanye noLuke Ntombela.